Ayibo cha wenze njani? Nali igcwama elisho selidedela isiqalekiso laphana ey'nkundleni zokuxhumana. Lithe ngathi iy'ngulube zinganiluma ngoba lana alihlali odakeni. Kodwa kunabalandeli balo abazenza abalandeli balo abaqiniso abagijima beyoxova udaka laphana bese bethi njengoba ningibona ngilana ngingezwa kumele igcoka elisha. Sawubona kuphi nokuphi lafunye khona lo mbese njengamanje. Kubingelala uyena Mathinda wacaba isitombi zimqamela amehlaka abanye baqamela imalithi bazi. Guluva wazi indaba zakhe. Kanti nawe ngenilanga uyozazi ezakhe. Kanti nje na mntana sekhaya usuku lwakho lokuqala ngithi press subscribe njengamanje upresse no like bese ke uyalinda ividiyo ziphele bese uyacomment usukuswile konke bekukhulunywa ivideo alright ngane igcwama elisha selikhiphe amazwi laphana athi ukuba indida kodwa-ke laselidedane nesiqalekiso phekwa labo bantu abenza lezo zinto. Isiqalekiso-ke siphuma ngaleli gama elithi kunabalandeli abazenza abalandeli balo abagijima belapha ney'nkundleni zokuxhumana bese bechapha inhlamba. Le nto kuyiyona belokhu liyikhuza kulezi nsuku ezedlule. Seleze lakhipha isiqalekiso ligcokama ngenxa yokuthi le nto le eyenziwa abalandeli balo ukulwisa abanye abantu aliyifuni. Libe selikuveza ngokusobala ukuthi cha lona aliyona ingulube futhi-ke angeke livuke kusasa seliyingulube njengoba limile lime khona limile futhi njengoba lakhipha address asendlini yalo lakhipha futhi ney'moto njengoba ibhaliwe zonke imoto zalo zipersonaliziwe. Liqonde ngqo ukuthi olifunayo uyolithola la elikhona. Ngane kwethu isiZulu asitolikwa uma uthi khona la usala khona uyongitshela lapha nge-comment section. Nayi-ke ividiyo igcwama elisha likhuluma mayelana nalolu daba. Ngithi mina angilixovi udaka, mina ngiyona ingulube. Ngathani ngizwa? Ngithi mina angilixovi udaka, angiyona ingulube. Angilixovi udaka, ngiyona ingulube. Number 1. Number 2, angikwazi uku-acta, angi-acti mina, angidlali itori. Kaze ungibone kumkhokha, kaze ungibone kuwuzalo ngi-acta. Angi-acti. Impilo yami engiyiphilayo impilo yami impela ngqo. Ngiyinkunzi yombhemu. Angithi mangikhuluma mina ngikhotha umlomo. Uyabona? Ngiyimalinate, angiyimalinate. Ngiyinkunzi yombhemu nje, uyabona? Uma ungibona ngihleka ngamazinyo lawa zingovolo zami, ngiyahleka nje. Ngiphi ingovolo zami? Angithi mangihleka ngithi uyabo? Ngoba ngikwazi uku-acta. Ngiyafisa ukuthi laba bantu abangabalandeli bami abaningi, ngoba vele nginabalandeli abaningi, abanye babo ba-right, abanye babo bayabhoreka bese behamba beye esibayeni sengulube beyochomela ingulube ngodaka ehlala kulo, uyabo? Besebenzisa igama lami beyibiza ngabalandeli bami bese behambe beyongena esibayeni sengulube, ekubeni mina ngingangeni esibayeni sengulube. Ngiqondile, ngihlala endlini, ngigqoka ishithi elimhlophe, ngifake izicathulo zami ezicwebezelayo ziyabhitha, ngiyaswenka, ngicule, ngishaya amahithi. Ngiyinsizwa futhi ngombhemu. Endlini lapho engihlala khona, i-house number kade ngayiveza akekho ongazi. Iy'moto zami zonke ibhaliwe, zinamagama, ziyaziwa. Ufuna ukungihayika ngangihayika, agibele ngaphambili, uyabona? Kodwa ngoba anginaye umuntu ofisa ukuhayika, uyabo? Ngoba njani angixabene namuntu. Kusuka abantu beyongena esibayeni sengulube bexova udaka bese bethi singabalandeli bakaMthandeni. Umuntu omlandeli kaMthandeni wangempela uyazi ukuthi uMthandeni unyanyana. Mayethi into akayifuni uyayiyeka le nto leyo. Kodwa umuntu obhorekile owumlandeli mbumbulu uyibiza ngami, uqede ungena esibayeni sengulube, xova udaka lengulube bese ethi ngibona ngicole kanjena nje, ngiphile ngakuleya ndoda efaka ishithi elimhlophe iGcokama. Mfisa ngathi nganiluma-ke ingulube. Nina abantu enjalo ngathi nganiluma ingulube futhi ngiyaniqalekisa. Ngifisa ngathi into zenu nje zingangafana nezabalandeli bami beqiniso, laba bathandekayo, laba bathi mabegqokile bebe na that thing. Ngifisa ngathi ninganuka ngoba vele nihlala udakeni lwengulube. Zenilume nalezo ngulube.